Hayi ketile. Ndodangena uketile. Igama lam ndiketile. Andazi sona hlabe ndihamba umzimba le hlasimulisa umzimba. Wena mfana sukoyisa bona. Sukoyisa wena. Ugcina kube mina ndihlasebula ngempama enyakazisa umzimba. Ubona ngaqhuma la mehlo la. Delele lo mfana. Songikushayeke kanti. Hey wenzani? Wenzani mntwana? Mina ngihamba ngenxa bokujwayela le. Wenzani? Eyamosha le nkwayo. Uzobamba le nkwayo inkwayo. Hey, ima lapho. Oh, ayingeke ufuna ukungishaya. Ngangithi uyangivusela umuzi. Ndoda mxolele, mxolele. Ubona nje lona. Ngiyaxolisa ngiyasho nje. Ukhuluma kanje? Usakhuluma kanje? Eh? Cabana. Cabana nobaba. Mfethu, yimaka. Ubani umuntu owaza nesikolo? Hayi akekho phela mfethu omunye ongeza nesikolo ngaphandle kongabonwayo. Abazali i-aim yokuthi bakufake esikolweni hhayi ukuthi bakufaka ngoba bedlala ngawe. Usuke befuna ukuthi wena ukwazi ukuthi udlule kule ndawo bona abaxake ukuthi badlule kuzona. Bafuna ukuthi wena ngenye imini ubathengele umzi. Ngenye imini wakhe kubo ube nonkosikazi ube nabazukulu. Uyabazi nabogogo nabomkhulu bayithanda into egijima ebaleni into yolanda amagusha bo. Hhayi ukuthi babheda hhayi uyitsho kabi notsho kanjalo funeka uyoxolisa. Ah, mina bese ngisola ukuthi abazali bayabheda ngoba bese ngibona ukuthi ayikho umuntu ovele afike asakufake endaweni eyazi ukuthi naye wahluleka yini leyo ayingeke yabona hayi iyabheda kodwa hhayi ngizozama ukuthi ngoba sengiyayiqonda nami ngoku ya hhayi dango ngizamile ukuthi unginika You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need.